Lezingane zithi sekwanele ngokufa kwabantu emgwaqweni. Zimashe njalo eitaladini zakulendawo. Esikhathini esiningi iningi labantu nokubalwa phakathi izingane liyaphela eNingozini zomgwaqo. Lokhu kwenze ukuba inhlangano yomphakathi iLinzwa Foundation ukuba iqoqe izingane yayifundisa ngobungozi bomgwaqo. Siyabona kulokhu kwenzeka ingozi ziyenzeka ngapha ngenhlanhla noma ingozi ke yenzeka ngapha ngalimalanga umuntu but siyabuka ukuthi umkhokha lo usuqala usondele eduzane ngaleyo ndlela sithi foundation Linzwa Foundation ake sithatha abantwana ngoba ke kuthiwe uma ukukhuluma abantwana kuzwakala kancane uJehova ushesha lalele sathi ake size nabantwana ke sizokhala sithi enough is enough. Ikhansela lendawo njengesigodi lithi baqinisekisa ukuphepha kweingane emgwaqweni yakulendawo kakhulukazi enguthela waye. Sifisa ukusho ukuthi okwenzekile ophongolo kusiphathe kabi and kusiphatha kabi and it won't be turned a blind eye on it. We are pushing all of these campaigns to ensure that we say qaphela so that you are safe on our roads. Izingane zendawo zifuna ukubona ushintsho emgwaqweni yaseNingizimu Afrika zizwakalisa ulaka lwazo kanjena. Sicela ukuthi besenzele ama truck ehambe emgwaqweni enciphe emgwaqweni. Uma izingane ziphele emgwaqweni angeke ngibone ukuthi kuzokwazi ukuqhubeka sibe kahle ngesaselihle. Abazali bayadabukisa amazingane zabo zifa futhi funeka abantu abadala begade izingane zabo kahle. Umbiko ngubusizakwe wezindaba zeSABC KwaZulu Natal.